sinabantu abahamba ubantu bethi bayobheka afika athi umuntu udinga impande yamanzi. Yeah. Uthi udinga impande yamanzi. Yalizwa lelo gama lithi impande yamanzi. Yini kahle kahle impande? Impande umsuka wento ethile noma umsuka womndeni noma ilapha wena oqhamuka khona. Impande le. Kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa. Bonani babukeli lo silwane samanzi sisemsusankungu eThekwini. Mkhulu niyaphela? Siyaphila kahle la mkhamba kahle. Kancane. Yeah. Awusebenzile istudio sesibona ukuthi sihle. Ziyabuya. Nokunjalo. Mkhulu namhlanje ngifuna ungikhanyisele elendozini esikhomeni samanzi noma impande yamanzi. Umuntu ohlushwa impande yamanzi. Yeah. Umuntu ohlushwa impande yamanzi. Yazi ukuthi sinabantu abahamba ubantu bethi bayobheka afika athi umuntu udinga impande yamanzi. Yeah. Uthi udinga impande yamanzi. Yalizwa lelo gama lithi impande yamanzi. Yini kahle kahle impande? Impande umsuka wento ethile noma umsuka womndeni noma ilapha wena oqhamuka khona. Impande le. Ila umsuka wento ethile ilapha obuya khona noma ukujula kwento noma ngathi ilapha into ewumsuka noma ewumsuso wayo. Umsusa wento ethile ini impande makuthiwa buyele ezimpandeni zakho basho lapho oqhamuka khona ongokuzalwa noma ukukhula khona owazi yonke into yakhona owazi ubuhlazo bakhona owazi izinhlupheko ubupha nazo zonke izinjabulo nokuceba kwakhona owazi izimfihlo ezijulileyo zakhona. Okusho ukuthi uma ethi umuntu buyela empandeni yakho usuke utshela ukuthi buyela lapho wazalelwa khona noma ongowakhona ngokomsuka wakho. Lento mkhulu ibike yaba famous kulesi sikhathi so late 2000s to 2009 kanje. Yeah. La kuthiwa go back to your roots. Yebo kukhulunywa ngempande ukuthi wena usukaphi uyapi njengoba kuthiwa buyela empandeni yakho nje usho ukuthini lo muntu mayithi buyela empandeni yakho lo ongumelaphi ushoni mayithi buyela thola impande yamanzi. Yini kanti impande yamanzi? Impande yamanzi imimoya ejulileyo yasemanzini, indlela yokwelapha imimoya yamanzi, indlela yokwembathwa imimoya yamanzi impande yasemanzini. Ilapho ke nje mnguni uma umuntu ethi yena udinga impande yamanzi ukhuluma ngento ejulileyo uthi kuwe thola ukuthi wena uhlushwa yini yasemanzini. Thola ukuthi wena ihlanjululwa kanjani noma iziveza kanjani lento ephila kuwe engiyapi engiyasemanzini. Mayethi nje thola impande yamanzi. So mkhulu uhlangene yini isibeletho sika mama nokuhlala kwengane emanzini esibelethini sika mama namanzi la for example la waphethe kunawo yini ukuhlangana? Kakhulu kunokuhlangana kakhulu uma umntwana ehlala uqala emoyeni ezemanzini bese kukhalela umzimba noma abueze emzimbeni noma emhlabeni. Umoya, amanzi, umhlaba. Umoya, amanzi, umhlaba noma umhlabathi ezemhlabathini. Usebumbekile manje useyini? Useyinyama. Ngoba inyama yini? Umhlabathi.
Uma ke umuntu ethi kuwe fanele ukuthole impande yamanzi noma ethi buyela ezimpandeni zakho, usho ukuthi buyela emsuweni wakho lapha esibelethweni sakho owahlala khona. Buyela emumva lapha wena owasuka khona. Okusho ukuthi uma ethi umelaphi ufanele ukuthola impande yamanzi, buyela lapha imimoya yamanzi eyumsuka khona wakhona. Now akunandaba noma umuntu ozalelwe emshadweni noma umuntu ozalelwe ngaphandle komshado. Umshado uma nje ukhulunywa impande yamanzi, kuthiwa lo muntu unempande yamanzi noma udinga impande yamanzi, kuthiwa hlehla uthole injulo yemimoya yamanzi. Iyibiki imimoya yamanzi ezimpande zokuphila komuntu. Mhlanu imimoya yamanzi ewuphila kwezimpande zomuntu noma ewuphila komuntu. Why njalo uma uzokhuluma ngamanzi uzokhuluma ngeinamba? Ngingazi noma ngiyaphuma ecaleni na. Ngike ngezwe nami mabekhuluma bathi khona astrology, bathi khona numerology. Uma bekhuluma ngeastrology, uma silalela emoyeni thina okusho ukuthi bakhuluma ngemilingo yomoya. Uma bekhuluma ngenumerology bakhuluma ngemilingo yamanzi. Uma sithinta amanzi sithinta inombolo. Uma sithinta amanzi sithinta isibeletho. Uma sithinta amanzi sithinta umhlaba. Uma sithinta amanzi sithinta imvelo. Uma sithinta amanzi sithinta umama. Sithinta isibeletho. Uma sithinta amanzi. Ingakho ke ngithi mina uma umuntu ethi udinga impande yamanzi ukutshela ukuthi wena buyela esibelethweni sikama wakho. Uhamba uyofuna ukuthi wena uzaleke kanjani. Imibi lemimoya ekuhlupha ngamanzi ephezulu kwakho, ngoba umoya uhlanzekile kodwa yila emanzini kuyinkinga. Okuyinkinga khona kufanele ukuthi uthole ukuthi imiphi imimoya yamanzi enjani ekuhluphayo. Uyabonakala ukuthi umuntu unabantu abadala. Uyabonakala ukuthi umuntu unenhlanhla. Kodwa inkinga manje ile sisekelo esakuletha la emhlabeni esinenkinga. Esekufanele ukuthi uthole sona. Manje umuntu ke thola impande yamanzi, ufanele ukuthi uqale ujike uye ekhaya. Kanti Ngoba yebo, ngoba into ethi hamba empandeni yakho ikutshela ukuthi hamba ekhaya lapho wazalelwa khona uyothola ukuthi ungakhona ngempela ni uzaleke kanjani. Ingakho ke masithinta amanzi sithinta umama, masithinta amanzi sithinta izinombolo. Lo 5 lo 5 wempande yamanzi. Impande yamanzi ikhandwe u5. Impande yamanzi awuhlabuye khona. Impande yamanzi ikhandwe ubani? 5. U5. Awukhombela kumina ngoba mawukhombela kuwena sincane sakho isandla manje. Awesiqale la. Sure. Ubani lo? Ingane le? Ephuphumileyo noma enjani? Echithiweyo. Lokucicana. Ucicane. Okay. Ingane enjani? Ephuphumileyo noma ekhishiwe. Okay ke. Miscarriage noma abortion. Yebo. Sibuye sizi la. Wahlala phezu kwakhe. Waphuphuma noma wachithwa. Wasuhlala wena esibelethweni. Wahlala endlini yakhe wena lo. Noma uliwele. Oh. So ama siblings la. Ngoba nje ngutshela. Siyabuya siqala la futhi. Lo sithe ingane echithwe abortion. Noma ingane ephuphumile imiscarrying. Le. Imiscarrying, iabortion, uphuphuma noma ukuchitheka. Yeah. Noma ukuchithwa.
lo yiwele uzalwe newele la phuphu wasala wena noma kuphuphuma ingane phambi kwakho wahlala wena endlini yayo noma umama wakho wachitha ingane phambi kwakho wahlala wena endlini yayo angithi uyabona ukuthi lento yonke isabuyela esibelethweni sikama wakho angithi sure okay ke abachitha ingane siqale kubo abachitha ingane bayichitha zingamanzi abenze abortion sure bayichitha zingamanzi yani abaphuphunyelwe zingane bayichitha ziyini ziyamanzi yiwele lichithekileyo lichithekile liseyamanzi la ilono okhishwayo noma ophuphumayo uchitheke yini noma uchithwe yini amanzi okay ke siyabuya ke siza la idlozi lamanzi li imimoya yedlozi yamanzi lasemanzini mothi idlozi lamanzi mothi idlozi ukhuluma ngomsamo noma ukhuluma mhlambe ukhuluma ngezinkinga nezilwane zamanzi hayi izinkinga zilwane manzini idlozi lamanzi beseza ngomzimba masiza kanje bese kuzoba yilabo ababili okuzithunywa nengubo yasemanzini ingubo nje ingubo in general ingubo ngizochaza lokhu ukuthi ngiqonda ukuthini mangisho kanje lo uchitheke yini noma uchithwe yini umama engamanzi ya lo uphuphume wahlala wena eyini amanzi uchithwe umama wakho wahlala wena eyini amanzi lo ulidlozi nezilwane zasemanzini lo abahlala lapha emanzini laba zithunywa zakuphi zasemanzini lona ingubo eyembethwe iza kanjani ke ukuthi izihlanganise nempande yamanzi lengubo le ingubo phela lo isipho sikakhokho sure wembathile unqwambile ugaxile ingubo nje iyonke iza nenhlanhla eqhamuka umuntu okhokho noma onkulunkulu omkhulu kamkhulu so sibuya kuleya nto leya leza sikhulumile ukuthi yamakhohlwa nabantu bemsamo ngoba ngutshena nje ukuthi laba bazithunywa bathunyiwe ukuthi abazokuphazamisa empilweni yakho ngoba ubanakile bazithunywa bahamba bakumela kweliphakade banesikhwele sokuthi uyaphila kodwa ubanaki bayini laba bazithunywa laba bayini futhi bazigijimi bazithunywa zakubo zasemanzini laba uyayibona ukuthi iyabuyela kule nto esasikhuluma ngayo u1 u2 u1 u3 no5 kunjalo ngomsamo yebo mkhulu angazi noma ngirong mangizosusa laba lezi inkinga ezidalwa umama noma ezidalwa ngokuphila yebo kusala ini kusala idlozi lamanzi yithunywa zamanzi nengubo yebo okumcebo noma ukhanya yindiki yindawo yinono lesemanzi yebo injalo ngoba nengubo iwela ngaphansi kwamanono ingubo nje iwela ngaphansi kwamanono ngoba yonke into yayo isiko layo lihlanjululwa phi emanzini ingubo yonke into ozoyenza ngengubo kumele uqale umhlambulule kuphi umuntu emanzini mayizalwe mbethe nje ezalwe nqwambile nje ezalwe nabantu abadala ezalwe naleli khehle lumkhulu wakhe womkhulu omkhulu
So kulo 5 yebo kukhona lo 3 osekele lokhu oku2 no yilento wena mone miscarriage ngisho nobu abortile kuyicala yebo kumele lihlanjululwe kuqala kanti ube ukhuleke laba babili bazala laba manje bona bazalwa yilo imake mkhulu thina masiyothwasa sigijimela lemimoya le sithi sifuna inzuzo ukuthi kusheshe kuhlambuluke ukuze uthole inhlanhla wena inzuzo sifuna inzuzo yebo sifuna ngoba ingubo isayinzuzo ingubo sifuna le ngubo le ezagcina kunalezi inkinga lezi uyabona nje Mnguni ukhulume uqinisile ukuthi bagijimela laba bathathu kodwa futhi namhlanje akwesingabafaki laba abantu beyinzuza no bese ngisho mkhulu ukuthi sifuna lamandla kodwa singakadluli kulezi zinto kulaba abantu ababili ukuzazi ukuthi wena ubani uzaleke kanjani nice iziphi inkinga ezidalekile uma uzohlala esibelethweni wena kwenzakaleni la yilento umkhulu uhlezi ubatshena abantu ngoba mina umkhulu ngiyamlalela yebo ngihlale ngilalele yilento uhlezi uthi abantu mababuyele kephi emakubo la bazalelwe khona lapha abazothola khona iqiniso ngabo kusho ukuthi ikhaya lelaphayo wena welaphi kulapha ikhaya no ikhaya malingcolile ungcoliswa ikona lokho ukuthi ikhaya linjani alelaphekile lingcolile ileyo nto leyo umuntu mayikhuluma ngempande yamanzi ukhuluma ngento embili umuntu mayikhuluma nje ngempande yamanzi ukuhlambululeka kwakho nemimoya yasemanzini ukwembathwa imimoya emhlanu yakuphi esemanzini kuyenzeka ikumbathe yonke le moya uthola ukuthi uma wakho wa-abort noma wakwazama ukukhipha wena hayibo ungaphothekanga uma wakho wakwazama ukukhipha wehluleka nokuba bakwakushaya ngequphu sengaphakathi exabana noma shaya ngequphu ya kodwa khona ingane le neyinhlambuluko zayo mase ngiqondisa nje ingane nani neyinhlambuluko zayo konke okwenzekile phezukwakho bese kuba imfihlo yokuzaleka kwakho ukuthi ke sekwenzekile lezi inhlambuluko zonke phezukwakho kwabakhona ukuphikeka kwabakhona ukuzala ukukhishwa kwabakhona ingxabano ezenziwa umama nobaba bekukhulelwe kwabakhona izinto ezenzakalayo ezukuphikwa umndeni uthi umndeni akusingane kabhutile kodwa mina ngiyivuma ingane yami hayiba sugijima kakhulu manje cha ngizama ukucacisa ukuze ababukeli beSolomoya TV benze njani babuze bacacelwe ukuthi umuntu uma ekhuluma ethi kuwe hamba odla impande yamanzi usho ini akavela athi nje hamba odla impande yamanzi bese sephelile bengisakhuluma ngendaba yokuthi uma uzaleka uma umelaphi ethi kuwe okay yes uma umelaphi ethi kuwe hamba odla impande yamanzi noma udinga impande yamanzi kufanele kacace ukuthi uthi udinga impande yamanzi nje yini lento ishoyo ngoba unembuzo manje uhamba uyayibuza wedwa ukuthi usho ukuthini umelaphi mayethi udinga impande yamanzi yini le impande yamanzi mkhulu akekho nje umuntu ozoqhamuka kutshela ukuthi udinga impande yamanzi emnguni bese ngakuchazela ukuthi ukhuluma ngani ngempande yamanzi akumele akekho ngoba ngisho impande ke eself esithola phi emanzini ziyimpande ezisetshenziswa ogogo kakhulu noma abantu abangomama kakhulu basika incema bayokhanda amacansi basika ikhwane bayokhanda amacansi basika induma bayokhanda amacansi basika ibhuma bayokhanda amacansi basika imizi bayokhanda amacansi amaqhama nazo zonke lezi zinto okay let me not take ezokusekela yizo zonke izinto zokusekela uma ekhuluma ngempande yamanzi usho ukuthini
Uma nje ethumelaphi udinga impande yamanzi. Mhlambe kulo muntu owumsuthu noma owumtswana isiZulu angasizwa kahle. Masikhuluma ngesisekelo, sikhuluma nge-foundation, ukusizakala, the basis. Yebo. Isisekelo. Ubheseni wakho. Yeah. A basin. Lo osuke uphethe izinto zakho. Zonke into zakho. Icansi liyakusekela uhlezi phansi ucabanga lento. Yebo. Liphinde lixhumanise nemimoya yasemanzini. Icansi nje lilodwa. Yilento uyazi ulele ecansini mnguni. Uyakwazi ukunukela abaluzi ulele ecansini. Akusiyeke lezo indaba. Siyeke lezo indaba bengafuni ukufaka amandawo ezinzuza abalozi sokufakile baba hayi azikho la zikho. Ngisakhuluma ngempande mina yamanzi. Uma ngikhuluma ngithi imfihlo yempande yamanzi, ngikhuluma lezi zinto ezinhlanu. Ngikhuluma abortion noma miscarriage. Ngikhuluma ngokuzaleka kwakho. Kwenzeke uliwele noma wembathwa umntwana wakwenu owedlula phambi kwakho. Ngikhuluma ngedlozi lamanzi. Uma ngikhuluma ngedlozi lamanzi ngikhuluma ngalobu bunzima nalendluzula eza nezilwane zamanzi. Ubona izingwenya, ubona lokuzana izinhlwathi zamanzi zikhupha oshaka. Usemanzini wena uyagwiliza noma uyangena uyabaleka uyabanjwa kuthiwa ngenaphi le emanzini. Usho ukuthini lo muntu mayikhuluma kanjalo? Usho ukuthi wena kunento ekubizayo eyimimoya yamanzi. Manje umelaphi mayethi wena udinga impande yamanzi? Usho ukuthini? Usho ukuthi yazi imimoya wembethe engeyaphi esemanzini. Ngoba kungenzeka ukuthi awudinge ukuthwasa nje wena udinga ukulungisela ingubo bese izinto zakho ziyavuleka. Kuba khona le nhlanhla levulekayo nomcebo lovulekayo bese kuthiwa lo yamuntu unempande yamanzi. If zonke akathwasanga wena uhlambululile nje ubuhlutshwa nje ukhokho ukuthi ukhokho uthi wena wabaleka ekhaya wena okwakufanele ukuthi ube kulo wabhayizisa uma wakho nobaba wakho bakuthatha bakukhomba kini emsamo kanti wena ungasekhaya konyoko. Zonke izinto zakho ayishiye emumva ziphethwe yimi ngukhokho wakho wasekhaya komama lakho. Zonke lezi zinto ngisho ngakuthiwa uphethwe yilo ekuphethe lo ukhokho lo ekuphethe lo zonke lezi zinto uzodlula kuzo. Kumele uyihlambulule, kufanele udlulile kuzo na kanjani. Mkhulu angazi ke uzojobelela mawubona ungathi ngiyalahleka. Lo wathi uwe lo wena muntu ubaba wakho lo umkhulu wakho lo lo ukhokho umkhulu lo uyi ukhokho lo baba wakho lo umkhulu wakho lo ukhokho umkhulu lo. Yebo, umkhulu komkhulu. Siyabonga. Nango umkhulu kunabo bonke lo. Kodwa lona mkhulu kunalo. Okay. Lo uthela mawune inkinga yamanzi. Lo yenziwa i-miscarriage noma i-abortion kahle la uma wakho lo. Uzaleka lokho. Yinkinga mhlawumbe ezingaqhamuka kubani kuma wakho lo unceleke imibele. Lo uwe. Wathi la usuke la uqobo lo wesibili. Yebo. La wathi yinkinga lezi ezidalwa ukuthi wena njengoba uzelo nje unewele elakhethu kuyokumela elakhethu lokumela kweliphakathi. Unobhuti omdala noma usisi omdala okuyena wahlala wena wahlala endlini yakhe. Mkhulu kumina kufika ukuthi lokhu kudalwa imimoya kababu wakho le lokho ngoba lokhu kudalwa umoya kamkhulu lo
lokhu kudalwa umoya kakhokho bese kuba uNkulunkulu. lo kudalwa umoya kaNkulunkulu yile nto kuthiwa ingubo uthiwa uNkulunkulu. Yebo, ingubo le. Yebo kungaba imimoya kaBaba le kanjani na imbewu le. Imbewu le isibeletho lesi imbewu le. Umkhulu lo ukhokho lo. Ulokhuzana. Umkhulu omkhulu. Zithunywa lezi. Ukhokho uyisithunywa. Zithunywa lezi. Lesamasaka. Zithunywa lezi. Zithunywa futhi lezi. Ayibafethu. Hayi. Sika maphozini. Ngoba ngutshena nje impela uma umuntu ekhuluma ngempande yamanzi ukhuluma ngalabo abantu abahlanu. Akakhulumi ngamajaji, akakhulumi ngaNzuza, akakhulumi ngaMndawo, akakhulumi ngalutho. So wena ngalabo abantu. So wena into kumele uqale uzame ukuyithola ukuthi unenkinga yodwa noma unenkinga eziwu2 noma unenkinga zonke. Enjalo nje. Bese after that uzama ukuhlambulula lezi inkinga kodwa zonke lezi inkinga ngeke ihlanjululwe esigodlweni somuntu. Ngeke ihlanjululwe entabeni. Zonke lezi zinto izohlanjulela emanzini. Injalo ngisuke ngashiya ithawula lami ungayibona nje inkozi malanga lejuluka. Yonakala ihlupho amanzi. Ihlale iphuza amanzi. Manje amanzi abamaningi emzimbeni. Hayi mazibo. Mina ngizama ukuchazela ukuthi inkinga yomuntu othi uhlushwa impande yamanzi. Umuntu ohlushwa impande yamanzi. Mayithi umelaphi hamba uyodla impande yamanzi. Usho imfihlo yempande yamanzi. Lesikhuluma ngayo. Impande yamanzi iphethe okubili. Indlela imimoya ekwembethe ngayo, indlela imimoya yasemanzini ehlanjululwa ngayo. Phelile. Ayikho enye impande yamanzi. Bese kuba izigaba zemimoya yempande yamanzi. Izigaba zemimoya yempande yamanzi. Abortion, miscarriage. Owakwenu okwembathayo ukwembatha nxayo ukuba newele. Ukuba newele nokwembathwa owakwenu noma ukulala endlini yowakwenu ongaziwa noma wakhishwa noma wenzani waphuphuma. Idlozi lamanzi. Zinkinga lezi ezizinhlambuluko zamanzi ukuthi wena kungani leli khehla liveza ngengwenya. Kungani leli khehla liveza ngenhlwathi. Kungani leli khehla liveza ngehashi lamanzi. Kungani lesisalwa siveza ngenkosazana yamanzi. Kungani wena leli khehla liqhamuka lidonsa lithi udingeka emanzini. Kungani uzobanjwa zinsizwa zithatha ziyongena nawe emanzini zithi ufundele emanzini. Yindluzula lena yimpi yani yamanzi. Zinkinga eziqhamuka nendluzula nesidlova nesidlozana sakuphi sisemanzini. Sesiyabuya siza la. Zithunywa lezi abalaleli igijimi zakuphi zasemanzini. Kungani wena uziphupha ukhuleka ngaphansi kwamanzi? Ungani wena uziphupha uphethe ithusi ngaphansi kwamanzi? Ungani wena uphupha kukhona umuntu ophuma emanzini ogqoka into zeindwangu zaseziyo noma ogqoka amabhayi? Awusabona indwane manje. Usuphupha amabhalu manje wena. Usuphupha injiti wena. Uphupha impangene eziblue wena. Into ehamba nebhayi nesilwane sakhona ikutshela ukuthi wena unomoya wakuphi? Noma ngabe linjani lelo bhayi. Noma ngabe linjani ibhayi lirepresenta imimoya yasemanzini, lirepresenta amandla omoya wakuphi? Wasemanzini. Ngoba phela entabeni ilwane ziveza ziyizo. Ingwe nje ingwe. Wawayibona ingwe blue wena? Angazi. Wawayibona impepho emaruni? Ngoba phela lapha kuyinjiti kunempepho. Wayibona impepho emaruni wena? Angazi ngibona ngisho nengwe. Wawayibona ingwe yamanzi? Black and white. Wawayibona wena?
Ngiyabuza ukuthi buza kanjani. Angithi lapha zithunywa lezi. Igijimi. Yebo. Ishintsha-shintsha. Zigijimi lezi. Noma ngabe iliphi amabhayi ahamba nomoya wezithunywa zakuphi? Zasemanzini. Ngoba phela izithunywa zomoya zibamba uthungo lenkosazana. Ophephule, oyellow, ogreen, ored nazo zonke lezi zinto. Nezihlahla zinezimbali eziyellow, nezimbali enjanjalo. Okutshengisa ukuthi konke lokhu kureflecte kuphi? Uthungweni lenkosazana. Umbalo oyibona uthungweni lenkosazana, imbalo okwazi ukuyibona ezimbalini. Angithi? Yebo. Angithi? Yebo. Siyavumelana. Emanzini ke okuzingubo zokugqokela emanzini iziphi? Yizo phela lezo. Yiwo amabhayi. Uthatha ibhubesi libekwe ebhayini bese kuthiwa amandla ebhubesi lasemanzini nawa. Ngoba kahle ngisho noma sesiyibona izinto ezangaphandle sisemanzini zivele ziyisithombe. Uqedile. Uyabona izulu emanzini kodwa kusuke kunjani kuyisithombe kusengewona. Uqedile. Okukutshena ngokusobala ukuthi kuthathwe zonke lezi zilwane zafakwa endwangweni. Zafanekiswa kwasekuthiwa amandla esemanzini. Uqedile. 100%. Ngoba ngikutshena nje mina. Ngoba ukubanthiwa bekungokwentaba bekuzovela isikhumba sethu. Isikhumba sebhubesi. Isikhumba sengwe. Isikhumba sebhafana. Isikhumba sendlovu. Isikhumba sansa. Uyatshengiswa lezo zinto lezo. Kodwa ngoba lento asikwazi ukuyibona ngamehlo enyama, ingiyasemanzini, ingakho siyithatha siyibeka phi? Emabhayini. Emabhayini. Ngoba phela masifuna izithunywa zomoya noma zentaba, sizosebenzisa ini? Amabhayi. Amajazi. Indwangu zamajazi, amakhalazi erainbow. Yeah. Ngifuna ukucacisela ukuthi umehluko kuphi ebhayini nakuphi? Nejazi. Ijazi lohamba nomoya wentaba nomoya wani waphezulu. Bese kuthi ibhayi lahamba nomoya waphi? Akusiko kwezangoma lezo zinto. Akusiko kwalezi zangoma lezi ezithi zona ziyenza. Siyokhuluma ngesangoma ukuthi isangoma yini, masehlukanisa isangoma nesanusi. Yeah. Masihlukanisa isangoma nesanusi siyokhuluma ngoba vele izangoma kahle zingezamanzi. Sonke sangoma. Ngabe unamanguni, ngabe unabalozi, ngabe unani. Kodwa isangoma, into okuthiwa isangoma, sangempela. Esakuphi? Semanzini. Isangoma sangempela esakuphi? Semanzini. Isangoma umuntu wesifazane, isanusi indoda. Isangoma umuntu wesifazane, isanusi indoda. Sekupheleleke inkulu. Akusekho kunye siyohlukanisa ke lapho ukuthi yini isangoma yini isanusi. Ngoba kuthiwa sangoma, okusangoma, sanusi. Yini sanusi? Okukwazi ukunuka. Okukwazi ukunuka. Sanusi. Nuka, sanusi. Yebo, okukwazi ukunuka ukubamba ngomoya. Ukuhogela. Okwakhiwe ngane? Ngomoya. Nokubamba ngane? Ngomoya. Yonke into ebamba ngomoya isanusi. Babukeli ubhuti omdala lapha uDlomo wafika athi hayi manje save idatha lababukeli. Kodwa imfihlo yempande yamanzi. Besichazela ngemfihlo yempande yamanzi ukuthi sesingene nje sathi ukuthi sithinta izinto ezihlobelene nempande yasemanzini okuyini okungamabhayi. Siyochaza ukuthi kwehluka kanjani ini isanusi nani nesangoma. Isangoma umuntu wesifazane, isanusi umuntu wesilisa. Sokuchaza lokho ukuthi kuza kanjani. Kodwa yazi ukuthi uma umelaphi ethi kuwe hamba ufuna impande yamanzi noma udinga impande yamanzi noma wena unempande yamanzi, usho ukuthi unenkinga yabantwana abachithekayo nabachithwayo. Unenkinga yewele noma yomuntu wakini owathatha indlu yakhe onesikhwele phezu kwakho kulwesayo.
unenkinga yedlozi lasemanzini, unenkinga yemimoya nezithunywa zasemanzini, unenkinga yengubo. Uzalwe wembethwe, unqambile, uqaqile, zonke lezi zinto ezihambelana nokwembathwa nokwembatha zikhona, zila kukhokho. Ngaki ngohlanu 1 2 3 4 5 ukutshela ukuthi injulo noma imfihlo yempande yamanzi. Siyabonga ababukeli beSolomoya, niqhubeke njalo nilibuka iSolomoya, nisubscribe, nishare, ni-like, niview ngoba nama-viewers amaningi kodwa subscriber kancane. Hayi, siyabonga ababukeli beSolomoya TV. Amen. amen. Mkhulu, la eThekwini emsusankungo ethi eGoli ngitholakala eZolamndeni, eKapa ngitholakala eMitchells Plain, eNew Woodlands. eMpumalanga sengizotholakala naseMpumalanga. Ngizotholakala naseMpumalanga. Ngitholakala lapha eMpumalanga, ngizotholakala ngaseMbombela Stadium eMathafeni, noma-ke kungakahlangani kahle ukuthi kwenzakalani. Qhubeke njalo-ke babukeli beSolomoya TV, nibukele, siyabonga. Amen. Kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa